uNkulunkulu ungangifaka amazwi emlomeni. You understand? Yazi yapolitiki. Angiyena umNazareth. Mara ngiyamvuma uShembe. But ngimangazwa wena mongafuni ukuvuma abanye. uNkulunkulu ngimazela ngavuma umuntu angamazi. Ungcono neyamazi uShembe ngokuphikisa indaba yokuthi bakhona. Angiphikisi ngitheni ngiphikisa ukuthi wena uthe iBhayibheli uJesu. Ilento kuphela ngiphikisayo. Kuningi okwenza lapha eBhayibhelini ongahlangene noJesu ngishona kancane. Ngiyavuma. You understand? Yabo. So musu ukuthi masikhuluma ngeBhayibheli because ayikho icharacter ngeke eBhayibhelini. Khona umbathakathi lapha. Khona amantombazana ayithandana nabafana abaningi ngene kusho igama elokuzana. Abathandana zikho bakhona lapha. You understand? Ayikho character ngeke hayi ukuthi masikhotha iBhayibheli bese sithi fanele wonke umuntu ephushe indaba kaJesu. Mina nginqabile angisho ukuthi uJesu bengekho. Kade ngisho nje eqaleni. Angimazi. Kungcono ukhuluma ukushuthi uyamazi uhlalile naye. Yabo uShembe ngiyamazi yikho ngithi awukhuluma experience yakho uJesu nami ngokukhulumela yami ngokwaShembe. Understand? Siyazake kuma experience wenu ukuthi niboneni nazuzani yebo. Hallelujah. Amen. Ngithanda i-question yakho or the way ubuza ngakhona ukuthi umuntu nomuntu manje akasho ukuthi mina ngikaShembe ngiboneni, mina ngumzalwane ngiboneni, mina ngikaKhanyani ngiboneni. Yabona, because of I think akaShembe kunaboShembe abaya like ngathi Shembe kunalabo abangathi baku Christianity and kunaboShembe laba baku culture or amadlozi like hayi kuhle nawe kamadlozi akusetshenzwa amadlozi ekuhleni. Okay kuno baba lo umbuzo okahle kakhulu akachazele because manje ulokho ekhotho uPaul usho ukuthi kahle kufanele silande uPaul esichazele because uPaul usho ukuthi experience ngoJesu yena eyakhe iphi ephathekayo uphethene ezandleni. Understand ukuthi kupho ongasitshela khona ukuthi cha mina ngangenza lokho wafika futhi uJesu noma mhlawumbe watshelwa ngaye asichazele nje lokho naye ubhuti esichazele uphethene esandleni. Khona umbuzo obuzile ngenxa ukuthi